Hello, you can call me Umpelo or something like. Today the topic is going to be about going to the waters, ukuya emanzini. If you think understand kabanzi, I suggest or advise you to go to my channel and watch the other previous videos regarding how to communicate with isithunywa sakho, and watch the other video ethi isithunywa samanzi, ukuze uzofika kule video le usunobulunye ulwazi ngaphezulu, or you can even watch it after le video le. So going to the waters, okokuqala nje bika ukuthi uzoya emanzini, ungavele nje ufike uxhume nje uhambe nje uye emanzini. Bika ukuthi uhamba emanzini, bika, wait and ufaste. There's this song le hamba ethi, ngiyaxoxa ngibhimbi kodwa ithi nilinde nithandaze nithole lo mvuzo lo. So sorry if everything yami off, but I really love that song ngoba iyakhuluma kakhulu. So ithi nilinde nithandaze nithole lo mvuzo lo. So khona umvuzo at waiting and khona umvuzo at ukulinda uthandaze. So bika, ulinde, ufaste. In one of my videos ku-channel yami I did mention indaba yokufasta nanokujula kwayo, ukuthi iyenzani kahle kahle. Yenza umzimba ukuthi ube buthakathaka, khona ukuphakamisa umoya wakho, ukuze umoya wakho udonxhumane nomunye umoya, kukhona ukusheshe kuzwakale, khona ukuthi umoya omunye ufinyelele kuwena, ngoba vele inyama yakho isibuthakathaka ukuthi ungakhona ukufinyelela kukho. So ulindeni kahle kahle. So uzofika ubike kwidala zakho. Lokho engikusho njengamanje angisho ukuthi kuhambelana, angisho ukuthi kuyi-must. Mina ngitshela nje ama-baseline and from my experience. Lokhu is just an advice from umuntu ongakaze aye khona noma ungazi ukuthi uzoqalaphi. So this is the starting point for everyone. Kahle kahle ngingakusho my best advice, angikuphoqi. So linda, ubike, onise isibani sakho, khuleke, whether ngabe uyakhuleka, uthandaze if ngabe uyathandaza, kodwa ubike kamoya, ubike kumvele inqange, ubike nakwithunywa zakho nakwidala zakho, kwikhandlela elimhlophe. If ungenazo ezinye iy'bani, ungakaze uvezele ezinye iy'bani kumele uy'sebenzise. Ubike usho ukuthi hhayi, ey'nsukwini ezingaka ngizimisele ngokuya emanzini, kani ngikhansele kulolu hambo, ebese uyalinda. Why senza nje? Silinde izidalwa, silinde izithunywa zikhona ukuxoxisana nokuhlangana kuleyo ndawo leyo. So uxoxisana ngani? Uxoxisana ngohambo lakho liye emanzini. Remember ukuthi indawo yasemanzini is not just any place. Indawo yasemanzini inezidalwa zakhona nakhona lapha emanzini. So that's why uzofaka khona, kukhona i-gatekeeper. Gatekeeper ikhuluma ngalokhu abakubiza bathi inkanyamba okanye inzuzo. Usually ngithi shuthi inzuzo, but usually bayaphambanisa lokhu nenzuzo. So I'm gonna do another separate video regarding inzuzo. I'm not saying I have all the information regarding inzuzo, but I'm gonna share the information that I have experienced firsthand. Maningi information la ku-YouTube regarding indaba zey'nzuzo. And angifuni ukuthatha information from khona because everyone has their own experience. Mina, I'm not telling, I'm just advising. So basically that's the different part kwami nale channel namama channel. It's an advice. Angisho ukuthi no, ngiyasho mina from my experience, and then ngisho ukuthi baseline ithini kahle kahle for ama-newcomer nama-starters nabantu abafisa ukufinyelela kamoya. So ukulinda idalwa zakho uthi sihambe siyoxhumana nalaba abagade indawo yasemanzini, because remember, okubalulekile abantu bangakunaki, amanzi are a portal to the unknown. Amanzi, why ngithi portal? Ngenxa yokuthi amanzi they are just ngathini, amanzi khona akusithile ngokwenyama. What I'm trying to say, noma ngikuqondele ukuthi if ukamoya kuningi ungakubona emanzini then usenyameni. Ngokuhamba kwesikhathi nangokukhula kwakho kamoya kuningi ozokubona ukusemanzini ubungakuboni ngokwenyama. So that is why I'm saying it's a portal, and not everyone gets the chance to go through the portal.
Why so? Because there is a gatekeeper ogadile, khona umoya omkhulu ogadile, which is lokhu abaphambanisa nani nendiza. So izidalwa zakho uxhumana nazo ukuze zizowazisa iy'dalwa ezikhona emanzini ukuthi mntana wethu uyeza, noma zibe khona ukuthi zikukhusele ukuthi zizokulalela. That's why you'll find abanye abantu behamba beya emanzini bengasabuyanga. Kepha ukuthi wena awubuyanga, awulindanga, kufanele ubike uze uhambo lakho luzohamba kahle. Kanti uyakubani lapha emanzini, uyosiza baba, uyohlala baba, uyo-communicate nabo, uyoxhumana nabo. So you communicate nalabo bantu labo, uxhumane nabo. So abanye abantu they go to emanzini and end up not coming back. Sorry, the background noise ngane yami ngihleli nayo Nkosi yami. So abanye abantu go to emanzini and they come back. Why kwenzeka isimo esikanjalo? That is because sometimes kufanele ubheke loku emanzini uhamba noba lo muntu uhamba naye ngabe umthembile noma idala zakhe zona zamdinga. Sometimes you do not need anyone ukuthi uhambe emanzini noma ufinyelele lokho kumele ufinyelele kukona. Sometimes ukudinga wedwa. I mentioned on my previous video regarding isimo samanzi ukuthi izinto ey'ningi, iy'mfihlo ey'ningi bangibuyela zona uma ngasithi uhamba wedwa noma uhamba nomuntu idala zakhe ezimthembayo, because hayi wonke umuntu uthembekile la ngaphandle. Wena ngenxa yokuthi usamncane kamoya noma usakhula kamoya, noma anyone actually, sometimes we do not see our full potential, but uma umuntu eseceleni usheshe asibonele yona. Utshela ukuthi umuntu useyakhaphela ongakayibona nempumelelo yakho ngenxa yokuthi yena useqala wayibona kuqala. So ubheke ukuthi izinto ezivula umoya wakho ufinyelela kanjani kuzona futhi ufinyelela nobani. Ngoba ungayithola isesimeni sokuthi wena njengoba ufuna ukufinyelela lapho ubusuzofinyelela, but kusuke kaphethe ukuthi ubani umuntu osuke wamfaka kusona lesikokela sakho sokuthi uyasakha. So beware. Enye yedala ukuthi abantu bahamba emanzini bangabuyi, hlanzeka phela, fasta phela, hlukana nezimo ey'thile nohambo oluthile. Angisho ukuthi kuyeke, ima kancane uzobuyela kuleyo ndima leyo. Thatha nje uziphe lethuba, ube nesithunywa sakho lethuba, bese uyahamba emanzini ukuze le ndlela yakho lo ufuna ukuyiqala uzokwazi ukuphumelela kahle nayo ihlanzeke. Okunye is stepping to the unknown. Ungenzi izinto ongazazi, uhambe emanzini ngenxa yokuthi usuzisibanibani ukuthi wenze ngendlela yokuthi ngendlela yokuthi, noma ubone kuthiwa leyo nto ihambisana ney'dala zakhe zimbizelile ukuthi akenze 1, 2, 3. Do not apply that kuwena. Imane yakho nawe indlela, lalela nawakho umoya, linda. That's another thing esilimaza kamoya. We are comparing ourselves to other people. Baningi abantu kamoya engaye bakude kabi, abayiqhathanisi nabanye abantu. Ungaboni ukuthi banifake ijazi lemabalabala mase nawe usuyalifuna lelo jazi, alazi lelo jazi ukuthi nimele niye noma hamba naziphi iy'daba. Wena uzothi uyakudonsa nje isithunywa sakho sidinga u-white, uthi uyakudonsa nje isithunywa sakho sidinga u-blue kuphela. Ungayiqhathanisi futhi ungazingeza, ungaboni ngona khona uhamba ngobala noma ugqoke u-white kuphela mase ubona ukuthi ayishuthi mina ngimncane kamoya. No, ungaboni ngoba usibanibanisa namakhandlela awu-7 wena uphethe amakhandlela awu-3 noma elilodwa mase ubona ngathi ukukhanya kuzokhanya kancane. No, wena lalela umoya wakho, lalela inhliziyo yakho, uhambisane nalokho okuhambisana nawe, hhayi ukuhambisana nomunye umuntu. Enye into esidukisayo leyo, ufike lapha uhambe ukhanyisa amakhandlela a-wrong, ukhanyisela idala e-wrong, ungakayilungiseli ngisho nokuyilungisela. Zifike zisondela ngathi ziney'kweletu lapha emanzini, noma sebey'tshela ukuthi shuthi usefikile leli zinga leli kodwa akwenzile ukuthi, because remember kamoya yonke into ine-step ne-stage. Awugxumi la ufikile, yonke into ihambisana nge-step sakhona, and bona they know best. Khona lesithunywa sakho, mina I really advise, talking from experience, I really advise ukuthi ukusithole isithunywa sakho lesisodwa, futhi usually leso sithunywa leso kube isithunywa samdala, isithunywa sami belinqangi, lesithunywa wazalwa naso uqobo, wazalwa uSembethe. Isona sohlezi sekukhanyisa sekuxhumela kanye kanye nalezi ezinye iy'dala zakhe ey'khona kamoya, lezi ezikuphathela umsebenzi noma ngabe kuthiwa ilesi sidinga ukuthi ulisenze lento ethile. Isona sizoxhumanela nabo and isona sizokhanyisela. And leso sithunywa leso noma ikanjani, I'm guaranteed for sure ukuthi lesi sithunywa lesi sihambisana no-white. Isona sikuqalela kahle kahle indlela
So ulinda sona sona siyivulele ezinye iy'dalwa ezikhona. So wena mase usushiya uhwathi ngemuva la kumele ngabe uqala khona, uma usushiya konke okunye usuyahamba usuyogijimela umbala, uma usuyogijimela into yokuthi ungaze uqale indawo uzoba nenkinga. Ngoba ngenxa yokuthi ubona omunye umuntu uzoba nenkinga ngenxa khona ama-steps usukweqela. Uzofika lapha emanzini ufike ukhanyise isibane esingaphambi kwakho, noma ugqoke ijazi lengaphambi kwakho, noma wenze into engaphambi kwakho ongayikhuleli enough kamoya, uma usufika uyasala lapha emanzini. Why? Because sifuna ukujaha. Why? Because we're comparing ourselves to other people. Sithatha izinto sibe siyazenza thina. Take i-advice, do not take the technique. That is my advice kunina abantu bakamoya. Ikona nje lokho. So mina engike-advise ukuthi stick to white, stick to ikhandlela elimhlophe, stick to umNazaretha, stick to isesheli elimhlophe until further notice from iy'thunywa zakho ney'dalwa zakho. You never go wrong with the-white. U-white uzokukhanyisela indlela usondeze besithunywa sakho ukuthi nikwazi ukusebenzisana nobabili. Because kahle kahle sona silinde wena nje, umoya wakho naso nilindene nje kahle kahle. So bambana nje nina ngezandla, kube khona lapho kuthinta khona, then kuzovuleka lezi zinye iy'thuna, lezi zinye iy'dalwa, bese ngiyaqhubeka ngiyaxhumana. So thank you for watching this video thus far. I'm going to be posting more videos in my channel. Please like and subscribe. Please subscribe by me. Or just view Nkosi Yami until the end. Lokho kangigqugquzela ukuthi ngiqhubeke ngi-release more information as I'm willing to share more information. And please stay tuned for a video regarding Inzuzo Ngisazwe poster from my own experience. Thank you for watching this far. Don't be lost in guys.